I said the wop out the loop out the lot bamboo, said about that boogie the boo. Oh, sesingaqala. Oh, isi-on vele. Oh, phela mina bengilindele ukuthi nizosho lento lena ejwayele ukushiwo ukuthi action. Hayi, okay. Sanibona. Mina igama lami nginguGongo. Kodwa ngaziwa kakhulu ngelika Sigonondo. Inkinga and ngicela usizo. Ubhalele kulolu hlelo ngenxa enhloso yokuthola usizo mayelana nodaba lukamfethu lana uKhomzini lokuhlukunyezwa owesimame wakwakhe. Oh, bengithi yonke lento le ingami la. Phela abaningi abangangithandi la endaweni. Bathi ngindoda enjani, ethanda ukudla. Yena uKhomzini ngingathini? Yena akasiyena umuntu othanda ukulwa nonodlame. Kahle kahle ngamanye amazwi nje singasho ukuthi umuntu oyigwala. Sisaqala ukwazana. Umuntu wami wayekhulekile, emuhle nje, eright njengabo bonke abantu. Kodwa lona lukhona udlame oluncane. Oh, manini. Angithi kuzodliwa masiqeda yonke lento la. So, hayi. Besacela usizo bandla. Ngoba hayi, Ngiyakhumbula sidinga idalo lodaba lapha yasinoKhomzini. Yazi ukuthi sagcina sishana ngempama singaqondile. Yewena, ngithe ngizumemeza igama likambali. Pho wenzani? Wenzani? Semfethu usuke kwagijima isandla phambili. Emva kokuthi angixoxele ukuthi yaqhumisa isibhamu etoilet. Hey! Hawu baby. I-SMS le. Ngathi nje nomo. Ngiphinde ngilibhade la. hayi suka. Vele uyegwaya naye leyo ngokwakhe. Mina ngazi lutho. Beke ngizwe nje iqhuma isibhamu lapha. Hayi, ngisabe ngisho nokusondela. Yabo ngoba uKhomzini la lapha kumina nje. Hayi. Sengikhathele nje manje. Hayi. Khomzini. Usushibhile futhi. Hayi, akaze ngishiphe mina. Vele, silele sobabili phela endlini. Noma uchaza ukuthi usho ukuthi mina ngishiphile. Bongo mfethu, wena umuntu ozoyiphunga lo mshipho oqala la. Wazi ngani mhlawumbe wena oshiphile ebusuku ulele. Vele umuntu akazizwa melele. Hayi, Khomzini mfethu. Ukuthi mina ozephunga kuqala lokho akusho ukuthi mina oshiphile. Buka nje nokuthi wena ulele kanjani. Mina umbhedo wami usengile. And angilali nenindoda emphetheni. Ingakho nje lale ebhaleni. Hawu. Ebhaleni pho. Hayi. Kodwa ngeke ungasuza. Ulale ebhaleni. Hayi bobafethu. Mina ngikaze ngisuza. Ngathi ukusuza ke. Akuyona into ezihlazo weKhomzini. Njengokubonakala uphuma ebhatha wena. Hawu. Komba abonakala ephuma ebhatha lo. Uba imini umongezi bhuti. Yo, bengicela ukukweletela ibeat. Wena cela ungikweletela imangispitha.
noma bengicela ungikweletele ifeature ngizorepa kancane batele phela hlanganisa hey bengicela ungikweletele ibeat wena cela ungangigotela imangipisa Yini bhuti niblokelwe itoilet la ngaphakathi Sawubona nawe bhuti Mongezi. unjani bhuti yazi bengithi ngizonana ushukela kodwa indlu mayigcwele ukaka kanje okusho ukuthi lento engizoyinana injani la ikhona Hayi kanti njengoba uyicabanga nje. oh benginesicelo la bhuti ifuna ushukela bengizocela ukuthi isitsha sawo ungasivuleli ngaphakathi uzivulelela ngaphandle ngoba ngathi hayi nuka kangconyana khona if you don't mind. Hayi kanti asinawo ukushukela webhuti Mongezi. Awu bonga mfowethu ngasikade ngikubona nje izolo uthenga lo mncane ushukela. Hayi usuwanele ukuthi senze itiye ezokwanela mina noKhomzini. Ngoba ngotholi lo shukela asekho isidingo sokuthi ngiyekhaya ngiyophuza itiye. Bonga mfowethu ngizongifica lapha ngaphansi kwesihlahla la sitshela ukuhlala khona. Oh, ungangikhohlwa kwe-breakfast. Yazi bengamele ngibabuze ukuthi bablokhelwe itoilet. Phela usenani la. Ama-toilet awomgodi futhi asemnyango awablock. Mina ngithi ngabe kungcono kuba uKhomzini uyasebenza. 1. Ngaba kathatheka kancane because ngabe uyena othenga igrosa lapha ya. 2. Ngabe nami phela nginankinga ukuthi uyacashela kumina isikhathi eside. Ngoba phela ngabe ngiyazi ukuthi ngabe siyiphothezela okwamaqanda siqhumuzele nama-sausage. Hawu. Ama-sausage? Niphethe ama-sausage? Ama-sausage ani manje lo akhuluma ngawo? Because mina ngikhuluma ngamanye ama-sausage. Hayi no guys. Ukuthi ngizwe udirector ethi angifakaze kulolu daba lama-sausage. Ukuthi ama-sausage kanjani? Angizange ngisezwa ukuthi obani abaphethe ama-sausage. Ngiyakutshela wemzala, kwaba nje umthusa kancane. Balekiyani indoda kubo. Yangishiya nendlu. Hawu kanti wena umthusa endlelani mzala? Ngimthusile nje ngendlela engijwayele ukumthusa ngayo masixabana. Yiphi lo ndlela mzala? Le yokumkhiphela isibhamu. Wavele wabaleka. Wasikhipha nje kuphela yena wasewabaleka. Hayi ngeke mzala. Wasikhipha wase wenzani le yenza indoda ingasabuye ekhaya. Okay. Ngamdubula mzala. Kodwa nakhona ngamshweba. Kodwa ke nawe phela ubothola indlela engcono ukuthi ngixazulule inkinga without ukuthi uzokhipha isibhamu. Hayi suka. Kanti yena uyindoda enjani engakazi idutshule. Lokho adubule kanje kanye nakhona ngephutha. Hayibo man. Lenkinga lo kuyisho waye ungakhulumi noma? Hayibo, ngizothini mina kuma wakho mzala? Hawu. Angithuma ubolekisa ngemali. Uzomtshela ucela kuboleka imali ufuna ukukhokha irent la uhlala khona njengoba izophela nje inyanga. Hawu ngeke ngimsaba kabi mina uma wakho. Nawe uyadubulana. Hayi. Okay. Shothi uzocuphalana ke nami ke vele sengihlalela ngedwa bangishiye nendlu. Hawu. Usho kanje mzala. Kodwa mzala bengingabuye ngibone ubani kodwa. Kodwa ke mzala njengoba ngenayo ngisho igrosa nje lena sengizofika nje ngilengisa izandla. Hayi khuleka mzala. Sobona masuku ngapha ukuthi simisa kanjani. Okay, hawu ngizwa kahle mzala. Kodwa mzala buyisa indoda mzala, buyisa usibari. Thina amadoda sawafuna ngapha niyadubula. Ngeke buyisa indoda mzala. Uzozithola abanye. Hawu. Ngizombulala ke lapho ke. Okay, ngizwa kahle mzala. Soxoxa kahle mase sibonana. Hayi okay mzala. Ngizobona ngawe ke. Sharp. Ithemba lokuphila impilo emnandi ukuthi sekuzokhanya kusukile ubumnyama. Makhelwane. Hawu. Iyanjova unjani? Ukhamanzi. Sithi izulu akudlula ngendlakhiwo. Oh imali. Sesithi izulu akudlula ngendlakhiwo manje. Ngoba usubona ukuthi ngibeke lapha. Hayi makhelwane mina bengabonanga ukuthi beke kamnandi kanje lapha. Hayiwena.
Awukahle wesikhakhane. Senadesha iwayini ngonemenite. Uyabona wena ke umuntu ogcina ungangijaja ngento engiyiphuzayo ngoba wena uphuza yonke into ekhona le. Hayi sikhakhane mina bengingakujaji. Bengiyincoma nje le mpahla imnandi kabi. Imnandi uyazelaphi? Hayi sikhakhane. Angani phela mina i-test ewayini ngiyayazi. Kanti futhi ne-test yenemenite ngiyayazi. Manje ke ngokwe sense of imagination test bengicabanga ukuthi hayi isha khona. Yabona wena awusahlukile le parallel ngezansi nifana nse naye ufika ekseni la ephethe iskhaftini ezongifuna ushukela seniyefana nje Kodwa sikhakhana songafanise nepara. Yazi mina bengicabanga ukuthi akavele ayigcwalisele le ntombi. Akavele aqhamuke sesithushu nenye intombi entsha. Le isosha ke izobona ukuthi sekumele ukuthi iphume kanje. Hawu ngeke. Ungafa abantu abaningi phela mengenza kanjalo. Cabanga nje sehubha yona le ntombazane yabantu ngesibhamu umgwaqo wonke. Mina bengithi ukhomzini akabuyele khona lapha afika axolise kulo muntu wakhe. Mase sathatha lesibhamu sakhe ke asilethela kumina kube esami. Asinikeze wena Nkunzana. Mina bengizothi akanginikeze yona le ntombi yakho uqobo. Mngani usenkingeni nohlekisa ngayo. Engani ngizwe wena nje mfethu uthi uqedela ukudla njengoba ecashe lapha kini. Manje lokho kusho ukuthi wena usewahlekisa ngayo. Engithi nawe ukuhlezi ufika lapha ekhaya njalo sekuphakwa. Wangizwa mina ngihlekisa ngalokho. Awu mfethu sengazi uyibeka kabuhlungu kanje lento. Hayi no mfethu. Ukuthi nje sengonothisile umqondo wakho ukuthi njalo wena ufike uhamba udle emzini abantu mase uyadelela. Njenga namhlanje nje bengigcina ngincike ukukuphakela. Ngazi futhi angisuthanga. Sawuphaka futhi la sidle nomngane wami ukhomzini. Wenjova mfethu. Akungibonise la lazi kunento engididala. Yini othi uthenga utshwala kanje uphuzisa umuntu kodwa uyenza udakwa bhubhusa ukudlula wena. Hayi entweni enganjalo ngicabanga ukuthi mhlambe ile nhlobo enomona. Uyabona le nhlobo enomona sikhakhane mayiphuza lemoneni. Kufana noma utshwala bobuncane. Isheshe ifuna ukubuminya ikhohle ukuthi kusezobunye. Yabona bafo njengoba ngibona ngibuza le nto nje. Ngithi ngibuze kuwena mfowethu njengomuntu uthi hayi ngiyakwazi una experience okusaha bastard. Mana ngesikhakhane. Yeah. Lo mbuzo wakho ubuza ngoba ubhekise kumina kahle kahle. Kahle kahle sikhakhane uyagadla. Hayi bafo, hayi ngoba ngigadla. Ngibuza nje kahle nje ukuthi wena lento manje usukuyizwe kabi. Mina ngibuzisa ukuthi vele umuntu ozosaghala ngithi wena. Sikhakhane. Angizili ukuzosahala. Awu, phoso ungafika emzini wena indoda ekusanga ngako ungazili ukuzosaha. Uchaza ukuthi lobutshwala lobu ngizophuza nje ngedwa ngeze ngiqede. Hayi. Ayadlala mngani wami. Utshwala sophuza nawe. Sizosiqede futhi. Futhi wena uzodakwa qala ngakithi. Phela mina nje uba kuyimina ngithenga utshwala nje. Wena into ongayenza iyodwa. Vuma nje ukuthi uzosaha. Bese siyaqhubeka siyayiphuzela. Vuma. Hey madoda. Hayi. Hamba la. Fuzek. Uzosaha. Hawu. Hamba. Mina sikhakhane ngeke ngiphuze nesigebengu. Umuntu ozobuya asibambela ikhago singavumelananga. Hayi. Kodwa mina ngiyaqala ukubona isigebengu somphacana kanje ulatasa phela lo. Hayi ke. Uyadlala wena. Umbonile senze ukulama. Usulinyembezi ngethishu yasePetros. Hayi.
Wathi ngithi ukushaya. Hayibo. Hayi Sikhakhane. Iwani selishone manje. Ngitheni? Ngitheni Sikhakhane ngitheni? Awu. Manje bafethu nizodla nje nize niqede ngikhona ngenibuka. Ya. Wona uzoya ukuphapha. Futhi wena awuyingane ukodla kini ubuye masusuthi ngoba phela wena kini awuxabananga namuntu ngoba futhi awunantombi. Umbuzo lo mngane wami. Kodwa lento iqale ngalesikhathi ethi lo wena usumosha ukudla ngoba uqashe lapha kuyena. Yini uzama ukungichomela ngokuthi wena ucashile? Hawu. Mina ngisho into ayishilo. Kodwa ke ngiyaxolisa bafethu. Hayi ngiyaxolisa kakhulu. Manje bafethu nizongincisha ngisho sengixolisile. Hayi. Hawu, Fuseki. Hawu, ngeke ngininenge. Hawu. Sonem? Ubhekisana ngimina lakho? Hayi. Hayi cha. Cha. Phosho bani ukuthi Fuseki? Hayi, ngisho kulezi ayihlahla. Engathi umoya uzulethi kahle. Yawuzwa? Akahambe lo la. Fanana! Fanana! Hey bana wena man. Uzosizwa lo mfana bese yacasha. Sikhakhane. Lo mfana masimemeza uzobona ukuthi sesiyazi ukuthi uyena etshetshe wine leso. Mase yalibuyisa. Hayi ngiyiboni mina kanjalo. Uchaza ukuthi wena mase kuthiwa wenza icala. Ufuna amaphoyisa la. Uzwe imoto ihamba ithi wi. Ungaphuma uye kona uyitosa. Hawu. Yazi uqinisile. Sengikhohliwe phela Nkunzane ukuthi i-security. Uzazi kangcono lezi zinto. Below yami ungebe ngikho kungisokola. Uthandweni nakhona bengokungidodoba. Ekhaya kathi lilele zikhongo balikhoshwa ukugodola. Ngayeke imisebenzi nethemba lokuthi mina Cela ungadina abantu, acela ungigadela la kancane sokulanda umuntu ozongiphathisa. Awumaje, indaba ufuna ukugatelwa yimina. Ngoba nakho ngisecurity. Hayibo, cha. Ngiyaxolisa baba Sikhakhane. Hawu. Awumeke kancane we-Anita. Ubungazi umbone mhlambe ufanana la. We, hayi, since ngalona security, angikho kude kugadeni abantu. ithemba lokuphila impilo emnandi ukuthi sekuzo. Khomzini mfethu. Yazi lento iqale kahle. Besithi siyabonisana la sinobhongo ukuthi ungasizakala kanjani kulolu daba obhekene nalo. Futhi ke ingoba ngizwe nobhongo ethi wena umoshela ukudla njengoba ucashe lapha kubo. Njoba ngeke ngasho ngathi wena uzama ukungichomela ngokuthi wena ucashile. Futhi yini wena ongabonisana ngayo nobhongo ngoba wena last time isidingida lolu daba emva kwendlu sagcina sishana ngempama. Ngiyabona siyangena nawe lento obusosha. Bongo akahambe lo ayohlala nabangani bakhe omeluni ofanana. Hey ngani mama, ngikhuluma ngami la. Ya sikhuluma ngawo pho uzokwenzani? Hayi lutho bhuti, bengibuza. Pho ubuzelani kanti ngeke wenze lutho? Eish. Kahle bengifuna wena bafa. Kodwa ngoba uhleli namaraza. Hayi, nayo drink happy birthday mngani wami. Hawu. Ngiyabonga. Konje umuntu uyazalwa namhlanje. Ebhoti awudinga iglass? Nakho nokudla.
Usephethe wayini. Hayi Sikhakhane, lo mfana bathi abakaze bambone nabo la. Uyazi njengoba ngiyacabanga la. Phela lo mfana kajwayelene nami. Endubeqala nokufika lapha ekhaya. Okusho uze lapha ekhaya njobe bona wena. Njoba kulahle utshwala bami nje. Sikhakhane, iphare laziwayo leli la endaweni. Iphara lasendaweni ngiyavuma. Kodwa lapha emagcekeni ami ubeqala. Ubeqala ngqa ukuza lapha. Okusho wena lo mfana uze ngoba mina ngivuma ukuthi ngihlale nawe. Otherwise libe ngebulahleke lokutshwala. Mana ke Sikhakhane. Ngamanye amazwi wena usola mina ngokulahleka kwewayini lakho lapha kwakho. Phela ukuba ukhona ngabe wani lami likhona. And the bottom line is ngiyalifuna wani lami. Ngomiyo kumanje mina. Hayibo. Kunganjani mina mangase ngisuke la ngihambe ngimthungatha lo mfana lo. Ngoba manje wena usumdala kakhulu Sikhakhane uzoshesha ukhathale. And manje futhi uzovele wome kakhulu. Hayi kulungile. Hurry up. Hayi man. Ngakhumbula. Kunewayini lasala lapha endlini mhlazana uAnti esengikudla kwestokfela nezinto ezimnandi. Inkinga manje balifihla kude. Hawu, khona into ezimnandi kanti? Hawu. Hayi Sikhakhane. Into ezimnandi azikho. Ulona iwayini kodwa likhona. Manje mina bekade ngicabanga ukuthi silishaya leli wayini leli. Mhlawumbe liyothi imali phela ke Sikhakhane. Sobe sesiyahamba ke simthungatha lo mfana. Nawe uthi ukwehlisa ukoma. Oh, ushontshone ke. Mothi likhona iwayini. Phela vele nami sengiyitshelile ukuthi nje. Hayi umuntu ephuzela leli wayini aphumule usuku lonke nje. Kube right. Singahamba ke sekulona iwayini. Asikhale kulona Sikhakhane. Engikushoyo mina ukuthi maningi amadoda amathatha kancane la ngaphandle ngenxa leso simo leso. Yabona noma ngingasebenzi kodwa ngiyaye ngizame nami ukuhlanganisa njengendoda ngoba sometimes endlini umama uyena uyathenga ukudla. Ukudla? Yazini. Lo akahambi la. Hayi. Nami khona la ngidideka khona makuphathwe ukudla. Ngathini mina indlela engibuye ngisiphilise ngayo ukona ukuthi ngibuye ngilinde u350 uqeda ukuphenda bese ke ngikwazi ukuthi ke nje ngithenge izinto engizidingayo zasendlini. Bathi kuningi okwenza umuntu osilisa agcina engahlonipheki endlini. Nale into ukuthi umfazi abe nento wena ungenayo. Hayi, ayifuneki leyo. Buka nje ukhomzini. Intombi yakhe inesibhamu. Yena akanazo. Ekugcineni ukhomzini obalekayo kubo. Man Sikhakhane man. Lo mfana lo usithathele ibhodlela lewayini. Phambi kwakho ukhona uyisecurity. Kodwa ubonanga lutho. Sikhakhane kanti nifundiswani lapha na ema securityini? Yabona ke sudakiwe ke manje. Ngeke usaphuza ke. Sengithola. Uyabona nanjova. Lo msebenzi obsecurity abantu abaningi banokuthatha kancane. Kanti wodla imndeni eminingi. Ufundisa izingane eziningi emzini yahlukene. Hayi, uqinisile Sikhakhane. Yazi no anti wami lo onomuzi omkhulu lapha eNewlands. Umkhulu wamfundisa ngayo imali le security wazi wabodokotela. Hawu, ingane wena wathi wafundisa ogogo wakho ngemali yempesheni. Usuthini manje? Hayi, no. Ngino anti ababili mina Sikhakhane. Ngangisho lo munye. Futhi la my point is miningi Sikhakhane imndeni enothisha nodokotela abafundiswe ngayo imali yesecurity. Your point is sudakiwe. Ande ngidakwa yona imali yesecurity mina Sikhakhane.
Udakwe imali yokusakha security wena. Cha. Yazi ngiyakhumbula ngelinye ilanga esinye isigebengu sifika sithi sisojontshe siphethe ummese kodwa sagcina singawukhiphanga ngoba phela waqhuma isibhamu sabe senesajika sabaleka. Wow. Uthi kwakuba leso sigebengu. Hayi angisazi phela sasiyifihlile. Manini. Pho wazi kanjani ukuthi leso sigebengu sasiphethe ummese and sagcina singawukhiphanga? Hayibo phela nami ngisigebengu ngeke ngihlule ukubona isigebengu esingenaso isibhamu. Nawe isigebengu kodwa akanaso isibhamu. Hayibo mani kanti ukhomzini ufuna ukuthi leso sigebengu kwakuyimina. Wasibona kanjani lesi sigebengu yedwa ekubeni yena ehlala kude nala engihlala khona? Uhlala kude kabi Bongo? Hayi asho phela ubafo mesola mina. Hayi no. Ukuthi ngibona ngathi yena yedwa nje, yedwa. Wanothisa okuningi kulesi sigebengu. Nami ngizomsola emabhodweni mase ngiphaka. Since phela ecashela kumina. Wesigagani. Ubusuzule ngalomlisa lo ekuthiwa ukhomzini lo ehlala la ngenhla. Khomzini. Ehhe. Imuphi lo mfo? Lo ekuthiwa wathatha intombi eyisosha wahlala naye endlini. Manje njalo ke mabexabana kuthiwa imhubhe ngesibhamu nje ilokishi lonke leli. Hayi mina bengazi ke leyo nto. Angithi phela mina ngiyayitohozela. Uma ngibuya nje etohweni ngibuya ngikhathele ngivele ngilale. Lo mlisa ke nami le ngikhuluma ngaye ke kuthiwa sebebhalele kumabona kude bafuna usizo naso isixazululo ngoba hayi thi inkunzi malanga le ayisalali ngisho kubo. Hayi. Hawu. Hey Sikakhani? Yeah. Nalike leli khathoni laleli wayini ngangiliphuza. Hayibo usho ukuthi beniphuza into enzima kanje? Hawu Sikakhani anganiphela leli wayini la lihlala khona. Akubonakala uvela ufaka isandla nje ulifile uze ukuthi likhona before ulithathe. Nami ke Sikakhani njalo mangiclean nginakho ukufaka isandla nje ngilifile kodwa ngingalithathi. Hey, uphuthuma phela ulanda endlini. Hawu. Hey. Hurry up man. Sikakhani mfowethu. Ala la ngibe ngitshela ukuthi iwayini. Kanti ubisi. Wozala nje. Ugodola ayeke imisebenzi nginethemba lokuthi mina ngizoboba. Ithemba lokuphila impilo emnandi ukuthi sekuzokhanya kusukile ubumnyama. Ithemba lokuphila